Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunze bantu yakubingelela ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Uxolo siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu wethu simnikeza udumo kuba sigcina silondoloze nakulo lolu suku. Sibonge kakhulu kulabe besinabo izolo enkonzweni yangesonto entabeni. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu anibusise nonke. Nilizweke, nilalela izwi bese niyalenza. Kusemqoka ngendlela emangalisayo lokho. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, siyabonga bangcwele simdumise uNkulunkulu wethu. Ngiyathanda ukugcizelela futhi indaba yabazalwane abasebenzisa i-account kaCapitec. Ngiyacela bazalwane, ungayisebenzisi i-account kaCapitec. Ngiyacela ungayisebenzisi. Sebenzise kuphela mawuthumela isipheko. Hayi mawuthumela enye imali, isipheko kuphela. Ngiyacela futhi abazalwane babhala amagama abo nezibongo njenge-reference umuntu umenikela. Iphinde ngichaze. Kulungile ukuthi uyasithumela islip, uyawuthola umkhuleko. But ngesinye isikhathi isengasekho WhatsApp eduze, ngenza ama-records. Ngithatha ucingo, ngingene ebank statement, ngenza ama-records ukuthi usibanibani ukhiphe okungaka, usibanibani okungaka. Ikakhulu phela njengoba imali zihlangene nje, khona yolibo neyokweshumi ndawonye. Kufanele ngiyibhale ukuze mase kufanele iphume yokolibo iphume iye lapho kufanele iye khona. Manje ke uma wena ungabhali reference esivumelane ngayo, kusho ukuthi owakho umnikela urekhodekile. Khona lento efikayo engathanda ukuyisho. Kusho ukuthi wena owakho umnikelo awurekhodekile. Ngoba phela wena uthanda ukubhala igama lakho nesibongo. Uthanda ukubhala igama bese uthi engani ngimthumelela islip. Yebo usithumelile islip, ngabona ukuthi wena ngakuthumelela umkhuleko. Kodwa ngesinye isikhathi ngizobe ngasazi mina ukuthi ubani. Awucabanga ukuthi ngidila nabantu abawu-8,000. Kulula kangakanani ukukhumbula ukuthi usibanibani ubani. Njengoba kunamagama angaphezulu kuka-400, igama lilodwa lisherisha abantu aba-more than 400 ekhalizo. Lamagama common. So ngiyacela nje silalelane, sibambisane bazalwane. Yebo, ngiyavuma futhi ngihlala ngisho ngithi ngimncane kunani futhi angilutho. Ngiqinisile futhi ngingadlali. Kodwa kuze ngenzele umsebenzi wami ube lula, ngiyacela sibambisane. Kukhona lento ebuhlungu esingayinaki. Sengiyayisho ke manje lento bekuthi angisho ngingathanda ukuyisho. Khona lento ebuhlungu esingayinaki. Ukuthi noma ngimncane, ngingelutho, kodwa nginikezwe amandla engikubophe emhlabeni kuboshwe ezulwini, engikukhulula emhlabeni kukhululwe ezulwini. Now uma ke ngingazi mina ukuthi ubani okhiphe le mali, yebo utholile umkhuleko. Kodwa manje akekho kwi-register, akaregistekile ukuthi ungenise emalini yokweshumi. Angithi mangingazi mina manje, ukungazi kwami kudlulela kuphi? Kudlulela kuphi? Uma konke engikwenzayo kunalawa amandla esengikhulume ngawo. Uyabona kudlulela kuphi? Khumbulani kunezwi lapha kumaHebheru. KumaHebheru ngithi 13 verse 7. Libhlungu leliyazo. Kodwa liyiqiniso. Abantu abafuna ukulikholwa, abafuna ukulithemba. Libhlungu phela lo. Kodwa liyiqiniso. iBhayibheli lami seligugile alisavuma ukuvuleka kalula. Amaphepha namathelene. 13 verse 7 uthi lalelana abaniholayo nibathobele ukuba balinde imphefumulo yenu njengabaza kulandiswa ngayo
ukuze bakwenze lokhu ngokujabula, bangabubuli ngokuba lokhu akunakunisiza. Ngiyacela nje ningisize nenze umsebenzi wami ngiwenze ngokujabula, ngoba mangajabulile ngawe ngeke kukusize. Alisho iBhayibheli ngeke kukusize kanjani, kodwa nje mangajabulile ngawe ngeke kukusize. Ngisizeni ke bazalwane, nenze umsebenzi ukuba ngithokoze, niwenze umsebenzi wami ube lula. Angikholwa ukuthi khona inkampani kweza la emhlabeni enabantu abawu-8,000 abamanejwa umuntu oyedwa, ngoba ku-impossible ukuthi umuntu anganelisa abantu abawu-8,000. Singaphezu ka-8,000 ke thina. Nawu-ke ngiyacela ningisize, kungamandla kaMoya Ingcwele nanokuthi ngiyakwazi ukwenza ezinye izinto, akusiwona amandla ami. Ngenzeleni umusa-ke engikucelayo, sibambisane, ngoba uma ungalaleli akunakukusiza. Angiliphindele ilizwi bese siyezwini losuku. Lalelani abaniholayo, nibathobele ukuba balinde imiphefumulo yenu njengabaza kulandiswa ngayo. Mase ngilandiswa ngawe ngizothini mongihlupha? Ngithini mina ungixoxele? Ngizothini mongihlupha? Njalo nje wena uma ufaka imali ubhala igama lakho, ufuna ukubhala igama nesibongo. Njalo nje wena uma ufaka imali wenza nje, uyifaka eCapitec, ufuna ukuyifaka eFNB ngoba iCapitec iyakusutha wena. Ngenze njani ke mina? Ngangivulela isiphelo. Kusho ukuthi phela uma abantu bezothanda ukufaka imali kuCapitec kuzofanele nguvale. Nguvale ngoba phela manje ngeke usize ukuthi singazwani size siye esihogweni ngokungalalelani. Kufanele nguvale uCapitec ngiyovula uNedbank, ibhenki elicashe kakhulu elingekho ndawo zonke, kube lona lesipheko. Kunjani lokho? Hayike ake silalelaneni-ke bazalwane, ama-options maningi, kodwa ngisizeni ningenze ngingayisoli ukuthi ngavulelani iCapitec, ngingazisoli, ngoba lawo mandla ngisawanikeziwe ukuthi ngiwuvale uCapitec, ngithathe zonke imali ekhona ngizise eNedbank. Ngenxa yabantu abangathanda ukulalela, zikhona iy'tolo azivaliwe iy'tolo. Uyakwazi ukukhipha okweshumi, thumele kusikhwama kukhiphe, uyakwazi ukukhipha isipheko ey'tolo, isikhwama yokukhipha nje kade senza, akuvimbekile lokho. Kodwa laba abantu bokweshumi asebefaka lapha esiphekweni, laba abantu bolibo asebefaka lapha esiphekweni. Ngiyabonga-ke, ngikholwa ukuthi ngeke ngiphinde ngisakhuluma ngale nto. Okuzoqhubeka kwenze uphawu lokuthi akayilaleli iy'nkonzo, njengoba ngikukhuluma ngesikhathi senkonzo nje. Lalelani-ke abaniholayo, nibathobele, ngoba balinde imiphefumulo yenu, basazolandiswa ngayo, ukuze bakwenze lokhu ngokujabula, bangabubuli ngokuba lokhu akunakunisiza. Yazi ukuthi ngiyabubula njengoba ngikhala nje, ukububula phela yikho lokhu. Ngiyacela-ke ukungabubuliswa wena, ngoba ngeke kukusize. Hayike asiye emkhulekweni ngokaJohn chapter 17. John chapter 17 sizofunda la. Ayingeke ngiqale phansi manje ngingakhuluma nje amavesi. Angithi ngeke ngiqale phansi makumsombuluko ngenze ukuthi si-recap. Angizoqala phansi. Ngizoqala kuverse 11. John 17. Angisekho ezweni mina, basezweni bona. Mina ngiza kuwe Baba ongcwele, bagcine egameni lakho labo ngiphe bona, ukuze babe munye njengathi. Lapho ngisenabezweni ngabagcina egameni lakho labo ongiphe bona. Ngabalonda, akakho kubo walahleka, kuphela indodana yokulahlwa ukuba kugcwaliseke umbhalo. Sikhulumile saze safika la. Verse 13. Sengiza kuwe kalokhu, ngikhuluma lokhu ezweni, ukuba babe nokuthokoza kwami kugcwale kubo. Sigcine khona la. Inkosi uJesu isikhathi esiningi mayikhuluma into ifuna abalandeli bayo bathokoze noma babe nokuthula. Lezi zinto ezimbili nje. Ngoba umuntu ongenakho ukuthula uyaphazamiseka ekuphileni kwakhe. Unexhala, uyatatazela, uyesaba ngoba ukuthula kukho. Mawungenakho ukuthula, yana enkosini yokuthula, the Prince of Peace,
uJesu Kristu waseNazaretha. Mawungenakho nje ukuthula iya kuyena, uyena ozokunika ukuthula. Mawungenakho ukuthokoza iya kuyena, ngoba ukuthokoza kutholakala kuyena. Ngaphandle kwakhe akukho ukuthokoza. Njengoba sesishiyileke wahamba wayekhaya ezulwini, ukuthokoza kutholakala emoyeni ongcwele. Ukuthokoza kutholakala emoyeni ongcwele. AbaseRoma 14 labo ubaseRoma 14 verse 17, ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza, kepha ungukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni ongcwele. Yakubona ukuthula kuyangena, ungukulunga, righteousness, nokuthula, peace, nokuthokoza, and be happy in the Holy Spirit. Kufanele sithokoze emoyeni ongcwele. So uJesu ke uma ekhona enhlizweni yakho, ehlezi ngomoya ongcwele, lezi zinto ziba khona zonke. Ukulunga ongekona kwemvelo, kodwa ukulunga okuvela ngokukholwa egameni likaJesu. Ukuthula akasipha khona, nokuthokoza emoyeni ongcwele. Yazi abona lo mzalwane lokho ethokoza, hayi umzalwane abe namamuthi. Yajabula namhlanje, uqhukula umlomo namhlanje, umuntu uphusha lapha, abesezositshela unomoya ongcwele. Hayi, umoya ongcwele akashintshe imbala. Umoya ongcwele ukunika ukulunga, umoya ongcwele akunike ukuthula, abese kwenza uthokoze. Uhlale ethokoza. Yabona umuntu ohlale ethokoza nje, uhlale ejabule nje, hayi unamamuthi. Umzalwane onomoya ongcwele uyazi ukuthi akalimali. Ayikho into emlima qhamuza, yazi ungilimazile ngokuthi uyazi uzongitshela ngeziphansi wena unayo umoya ongcwele. Umoya ongcwele wenza ungalimali. Uma umuntu ekulimaza, umoya ongcwele wenza uvela uthi inkosi imthethelela, akwazi ukwenza bese uyadlula. Udlule uhlala happy. Udlule nje impela. Ungalibambi igqubu. Akuthuka umuntu uthi inkosi ungakhela umqhele ezulwini, uthe mabe sithuka ngenxa yegama lakho umkhulu umvuze ezulwini. Ngiyabonga Nkosi ukuthi angithuke ngoba umqhele wami uyakhula ezulwini. Uyabona ukuthi usuhappy. Nakusesibadala ke manje, kodwa kusangenzeka khona abantu abahlaza. Akuhlabe ngempama umuntu, uthi ubuze ubuhlungu bese uyahleka. De wakhula umqhele wami ezulwini. Injalo nje lento. Awunaqhubu, awunanhliziyo embi, awunamamuthi. Hawu, umzalwane unamamuthi. Mama umfundisi akangeneki ke namhlanje. Ngisho nomfundisi uqobo akangeneki ke namhlanje. Hawu kahleni bakithi. Izisebenzi zikaNkulunkulu zibe namamuthi. Angisho ukuthi kufanele abazalwane babena. Akekho nje umuntu oyibiza ngomntwana kaNkulunkulu onamamuthi. Kufanele ahlale ehleka, ahlale happy, ehlale engcwele, elungile, enokuthula enhlizweni yakhe. Ayi, ngiyathemba usimnandi isihloko sivukayo namhlanje. Uthi kuverse 13, sengiza kuwe kalokhu, ngikhuluma lokhu ezweni ukuba babe nokuthokoza kwami kugcwale kubo. Uma sibheka izwi lenkosi kuJohn 15:11, ngitheke mina uJesu ukunikela izinto ezintathu: ukulunga, ukuthokoza, nokuthula. Asibheka uJohn 15 uverse 11, uthi nginitshelile lokhu ukuba ukuthokoza kwami kube kini nokuthokoza kwenu kugcwale. Ukuthokoza kwenkosi uJesu uyakushiyela kuthina, futhi afuna ukuthi kube njani? Kugcwale. Iyahlupha into engagcwele, ngoba iyakwazi ukuthayiseleka ngento engeyona equality. Uma unobisi lungagcwele bese ufaka amanzi, iyashintsha ikhala yobisi. So oza ukuthi ubone ubisi kanti akuselona ubisi olugenuine ngoba selugcwaliswe ngamanzi. Iyahlupha into engagcwele. Ake sidwaleni ngokuthokoza kwenkosi uJesu. Uthi verse 15, nginitshelile lokhu ukuba ukuthokoza kwami kube kini nokuthokoza kwenu kugcwale. Ufuna kugcwala ukuthokoza, kube kithi bese kuyagcwala. Ku verse 24 kaJohn 16 uthi,
kuze kube kalokhu anicelanga lutho egameni lami. Celani niyakwamukeliswa ukuba intokozo yenu igcwale. So siphiwa izinto esizicelayo ngoba kufanele intokozo yethu igcwale. So uphawu lokuthi umuntu ongathokozile imikhuleko yakhe ayiphendulwa. Umuntu ongathokozile akenelisekile akanandawo yokukhala ngoba la akakhala kuyona akaphendulwa. Uthi asicele egameni lakhe, uthi asikakaceli mawukuhlehla nalo lana. Uverse 23, ngalolo suku aniyokubuza lutho kimi, ngiqinisile ngithi kini lokhu eniyakucela kubaba egameni lami uyakunika khona. Verse 24, kuze kube kalokhu anicelanga lutho egameni lami. Celani niyakwamukeliswa ukuba intokozo yenu igcwale. Abantu abangekho happy bebiza abantwana bakaNkulunkulu ayiphenduli imikhuleko yabo. Diliza udonga, vuma izono zakho, izono ezenza ungaphendulwa. Funda Isaiah 59 verse 1 and 2 othi isandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa, nendlebe yakhe futhi ayinzima ukuzwa, kodwa ububi bethu obusahlukanisa naye. Diliza lobububo obusahlukanisa noNkulunkulu. Diliza lolu donga mntaka baba. Alulungile, lwenza ungabi happy, lwenza ungabi nakho ukulunga, lwenza lolu donga ungabi nakho ukuthula. Diliza udonga, lususe, vuma izono zakho. Usungaze ufe nje impela sikhona sonke, usungaze ufe nje ngoba unqena uvuma izono zakho. Bakithi into ubala kangaka ungene ezulwini zenziwe ubani kanti? Zenziwe wena. Sunamahloni ngazo, uzoba namahloni uJesu ngawe naye phambi kwengelosi zikayise. Vuma izono zakho, zihlanze, susa umthwalo. 1 Peter chapter 5 verse 7, niphonse inkathazo zenu kuye ngoba uyanikhathalela. Uthini usakhuluma ngokuthokoza? Uthini u1 John chapter 1 verse 4? 1 John chapter 1 verse 4 uthi sesiyanilobela lokhu ukuze intokozo yenu iphelele. Kusho umpostoli uJohane. Kunezinto thina njengabaholi, njengabefundisi okufanele masizikhuluma kubantu ukuthokoza kwabo kuphelele. Hayi ukuthi thina sikhuluma izinto bese beyadabuka, bese bephatheka kabi. Cha. Phelani kugobhoza imfulo yamanzi aphilayo uma ukholwa njengokusho kombhalo. So kufanele abazalwane bathokoze ngezinto esizikhuluma phezulu kwempilo zabo. Futhi kungabi ukuzikhuluma kuphela, sizikhulume bazi nabo ukuthi lento aseyikhulumile ubaba uNsibanda izokwenzeka kimi ngoba ugitshelwe, ngoba akahambi yedwa. Yini sikhuluma izinto zingenzeki? Kukangaki kushunyayelwa namanje sekuqaliwe kuthiwa unyaka wempumelelo le, kodwa ibandla lonke aliphumeleli, kuphumelela yena yedwa. Ayithi phela imali ziza kuye, kunikelelwa yena, ayakhiwe indlu yenkonzo, azikho ihlalo, amabranch awakhiwe, izinto azenzeki, imali ingene ephaketheni lakhe. Gibela imoto yanokusho, akusona lona icala ugibela imoto yanokusho. Uyigibela kanjani imoto yanokusho indawo yokukhonza ingekho? Uyigibela kanjani? Wakha kanjani umuzi wakho omuhle kodwa abazalwana abanayo indawo yokukhonza andibona laba khipha imali? Yabona uzixabanisa noNkulunkulu kodwa ubhizi wenze ezakhe izinto ngemali kaNkulunkulu. Laba akabathintile ukuthi abayikhiphe abayi-enjoy. Hayi kahleni bazalwane, ake siqale ngezinto zikaNkulunkulu sigcine ngezethu. Ngake ngayisho lento June 10 kuvulwa indlu, ngichaza ngathi ngathatha imali yami yamashares enganginayo yonke 100%, 400,000, ngakha indlu kaNkulunkulu. Ngenxa yalokho uNkulunkulu uyangivuza manje, kodwa still noma engivuza
angiyisebenzisi emfunweni zami, ngihambisa ivangeli, ngakha izindlu. Okade agcina entabeni njengamanje kubhizi kuyasetshenzwa, uzofica kushintshile. Kushintshweleni na entabeni ngoba ibandla liyakhula. Angithi sithenga indawo la ngemali enkulu. Le ndawo asikwazi ukwakha, sidinga u5 to 10 million ukuze sakhe. So sisazohlala iminyaka emibili noma emithathu. Kule minyaka emibili noma emithathu siyabambisa ke manje senza ukuthi nibe neshelter manifikile. Hayi uzobona ngeke ngisho ukuthi kwenzakalani, uzobona mawusufika wena uthi yini eyenzakalayo. Kwake kwasho omunye umuntu, angazi ngisho lani lento. Hawu babonze bantu uhlala endlini enje, ayipendiwe, ikhathele nje, ubhizi wakhe wenza izinto zikaNkulunkulu, wenza izinto zabantu. La kufika khona abantu, bukani kwakhe ukuthi kunjani. Yabona kasicabangi ngokufana. uNkulunkulu number 1. Mina ngunumber 2. So angikwazi ukuqala ngunumber 2 ngiye kunumber 1. Asikufundeni ke sonke lokho. Lithi ke izwi lenkosi sesiyanilobela lokhu ukuze intokozo yenu iphelele. So thina njengabantwana bakaNkulunkulu, njengabafundisi, simele ukwenza intokozo yabazalwane ibe njani? Iphelele. Ngoba mayingaphelele inkinga le. Intokozo yabazalwane mayiphelele. Itheka uJesu usinika izinto ezintathu. Usinika ukuthokoza, usinika ukuthula, usinika ukulunga. Angizungena ke kulungeni, ngifuna ukuya ke manje ekuthuleni bese ngiyivala inkonzo. Mawuya kuJohn 14 verse 27. 14:27. Hayi kodwa ngiqale ngo16:33, 16:33 ngiyacela. Uthi 16:33 lokhu ngikhulumekini ukuba nibe nokuthula. Yes, sesiphumile ekuthokozeni. Ukukhuluma izinto uJesu ngoba efuna sibe nokuthula, a peace of mind. Ngikhulumekini ukuba nibe nokuthula kimi, hayi futhi komunye umuntu, ngoba kusangenzeka ube nokuthula nabangani bakho kanti awunakho ukuthula noNkulunkulu, usaba ukufa. Yazi ukuthi mawufa kuyabheda. Hayi iba nokuthula kuJesu. Uthi lokhu ngikhulumekini ukuba nibe nokuthula kimi, ezweni niyakubalisiza, kepha yimani isibindi, mina ngilinqobile izwe. Yimani isibindi, mina ngilinqobile izwe. Yezwa ke? Uthi ukukhuluma kithi lokhu ukuze sibe nani? Nokuthula. Ake sibheke uJohn 14:27. Uthi yena, ukuthula ngikushiya kinina, ukuthula kwami nginipha khona. Akunje ngokupha kwezwe ukunipha kwami. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki ingesabi, ngoba siphiwe ukuthula, siphiwe inkosi yokuthula. Akasiphi njengokupha kwezwe. Izwe malikuphinto libuye likwephuce. Yazi ukuthi abantu bangakubeka esihlalweni ube yibishop, bakubeke ube ukuthi mase besekususa bavele bangakuvoteli babeke omunye. Bayavota abantu, bakubeka ube umongameli noma ungasakufuni bakususe. Uthi uJesu uyasipha ukuthula, akunje ngokupha kwezwe. Kodwa manje sinikile usinika ngasephuci. Inhliziyo yethu mayingakhathazeki ingesabi, ngoba ukupha kwakhe akunje ngokupha kwezwe. Uthi ke ukuthula ngikushiya kunina, ukuthula kwami nginipha khona. Siyabonga Nkosi ukusipha ukuthula, siyabonga Nkosi ukuthi ukushiye kuthina. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Ungakhohlwa sisuka emkhulekweni weNkosi yethu uJesu Kristu, sikhuluma ngoverse 13 kuJohn 17, othi sengiza kuwe kalokhu ngikhuluma lokho ezweni ukuba babe nokuthokoza kwami kugcwale kubo. Ngase ngithi ukuthokoza, ukulunga esikuthola kwaba seRoma 14 verse 17, bese kuba ukuthula esiqeda ukuthola manje kuJohn 16:33 noJohn 14:27. Sizonikwa ukuthula. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Ake siguqe sithandaze sibonge inkosi. Babongcwele babolungileyo, siyabonga ngenkonzo, siyabonga konke osusenzele khona, udumo lungo lwakho lokufanele.
izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Sisizeke Nkosi, sikulonda ukuthula siphe khona, sikulonda ukulunga ingangcoli ingubo yethu, sihlale sithokoza njalo njengoba izwi lakho lisho abaseThesalonika, thokozani njalo nikhuleke ningaphezi. Siyabonga Nkosi, dumo lonke lokufanele lungo lwakho, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike baba uNsibande usiyavalelisa. Lelifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.